Long ago, the Lord said to Israel, I have loved you, my people, with an everlasting love. With unfailing love, I have drawn you to myself. I will rebuild you, my virgin Israel. You will again be happy and dance merrily with your tambourines. Amen. Amanye ama-version athi I will restore you, njenge-New King James Version namanye. Amen. Indaba la isothandweni lukaNkulunkulu ethanda umuntu onjengami nawe. Uselidemonstrateile uthando lapha esiphambanweni sibona uthando lukaNkulunkulu olujule kakhulu ethanda umuntu ukuthi angaze anikele ngendodana yakhe izelwe yodwa vo ishawe ngale ndlela ife kabuhlungu kanje yayifelwa ngamathe ukuthanda thina wamnikela ngenxa yethu. Lapha futhi esiphambanweni sibona inzondo kaNkulunkulu ezonda isono ukuthi usonda kangaka ukuthi angaze anikele ngempela ngengane yakhe. Hey, uyasizonda isono esiba udonga phakathi kwethu naye. Mawufunda Isaiah 59 verse 1 and 2 elithi isandla sika Jehova sifinyezi ungasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukubingezwa. Kodwa ububi benu busithile ubuso bami ukuba nginganizwa. Izono zenu zibusithile ububi benu bunihlukanisile nami izono zenu zibusithile ubuso bami ukuba nginganizwa. Yikho ngithi siba udonga isono phakathi kwethu noNkulunkulu. Uyathandaza uyathandazelwa but kunalolu donga oluphakathi kwakho nomnikazi wakho, the source of our lives. uNkulunkulu injula isekela umongameli ungqongqoshe weimpilo zethu. Awukwazi ukumphika ufakazelwa na indalo yakhe. Noma ungangamdumisa ilanga liyaphuma limdumise. Mntaka baba uNkulunkulu uyasithanda akasincikiseli ngothando lwakhe. Akasho ukuthi uNkulunkulu hayi awuhlehle kancane kade ususondele kakhulu uyangimpintsha. Akamsani nalezi zinto zo COVID uthi mnika u1.5 meter space. Hayi uNkulunkulu usondela as and when noma inini izandla zakhe ezivuliwe ukusigona abantu akwethu. Usi-instructile ke nathi ukuthi simthande back. He has commanded us. Mawufunda uMatthew 22 verse 37 nalapha kuDeuteronomy kukhona ukuthi wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Lithi iwona mthetho omkhulu. Bese lithi oqala owesibili ofana nawe uthi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena mthande kanjalo. Amen. uNkulunkulu akasifuni into angazange aqala wasinika yona. Uqala kunike bese yayifuna into. Hayi ukuthi uzophuma ufuna konje uthando lidayiswaphi. Konje ngizokwenza njani ukuthanda? Usekunikile lula uthi ulithele enhlizweni zethu ngomoya wakho ongcwele. Khona lapho othandweni mawuya ku 1 Corinthians 13 izwi likaNkulunkulu uqale lapha ku 12:31 ufika achaze iziphiwo zikamoya umpostoli uPaul abesethi but earnestly desire the best gifts and yet I show you a more excellent way yokukhonza uNkulunkulu bese ngena indaba yothando. Uthi noma nganakho konke kodwa nje ngingaprofeta ngikhulume ngeli mangenalo uthando ngiyinsimbi nje ekhencezayo. Bese liyachazwa ke mawuqala ku verse 4 kuye 1 Corinthians 13 ukuthi uthando lunjani. Uthando lukaNkulunkulu, uhlobo lothando lukaNkulunkulu iagape kind of love. Love is patient, love is kind. Love does not envy, it is not proud, aluzikhukhumezi, it is not rude, aluzifunelo kwalo, meaning it is not self-seeking, kusho ukuthi alukho self-centered uthando lukaNkulunkulu. Alibeki idingo zakho phambili kunezaba, lubeki idingo zabanye phambili kunezakho, alibeke zakho phambili kunezabanye. It is not irritable, it is not easily angered. Uthando lukaNkulunkulu, it keeps no record of wrongs. Njengoba wena mawuthethisa umuntu nje ningezwananga uyilanda le ku 1995 nangalo wanyaka phela wena wake wakhuluma hayi mzalwane. It does not keep a record of wrongs. Mawami noma uthethisa ingane mthethiso kwaleso sikhathi. Musuku umlandela izinto ezile nayo uzofunda lokho. But okay, izinto ziyagcina uphinde uyivuse. You know? Yeah. Love always protects. Luyavikela
always trusts, always hopes, always perseveres. Verse 8 uthi love never fails. It never fails. Amen. Le scripture ke sothando engiqeda kusifunda it touches on qualities, or it covers ama qualities of a good mother, of good motherhood. Mhlamba ngisho njalo. Amen. Engicela siwabuke. Eyokuqala maternal love. I-maternal love iqala nje in the womb. Usezwile nje mawami ukuthi you are expectant, usukhulelwe sekhombisa ama strips lawa, angazi noma imigqiba u2 ke angikhulanga ngaleso sikamna ngikhule lesasikhathi ingekho lento yama strips. Kulungileke leyo ndlela othola ngayo, depending ukuthi phela was this in your plan, you know. Abanye bethu kwehla kabhlungu, mhlambe i-rape, mhlambe nje ubungahlelile, you know, kube yiphuthu uphunyukile ushelelile, kodwa wena osuke vele kuyinto oyifisayo icelile uNkulunkulu, the joy starts, it begins. Uyaqala uhambe, you know, ukhuluma manje uthwele umuntu, unaleya excitement, uhamba ukhuluma naye, luqala la uyamthanda, uvuka ekseni uthulale kahle mntanami, uxoxa naye, wena umprofetikazi, wena umpostoli, wena uzoshumayeza izizwe, wena nje uzoba udokotela ongagcini ngokuhlenga abantu imizimba, uzobahlenga ngisho spiritually. Ubona ama-surgery akhe emile lapha bangena khona baphuma bephile holistically. Oh Dr. Mpanza, amen. Uluqala la uxoxa nomntanakho, ukhuluma into ezinhle, awuvumi uyambiyela, uyamhaqa ngegama negazi lika Jesu. Awuvuma abantu balokhu bezokuthinta la ungaze hawu kwenze nje, hayi ima hayi ungamthinti nqaba, ngoba indaba iqala la, ufaka imoya la, ngoba phela wena uvuma zonke, udlalisa ingane nje kunani, hayi asilwi nenyama negazi, sibambene nemoya abathandekayo. Ukuthakatha kudayiswa ngisho nangama YouTube manje, sekuvele kwayinto nje ongazi ukuthi uzoyichaza uyithini, kuthi wamixa lokhu nalokhu ukuze hayibo uzosurvive kanjani ungenayo uJesu. Liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu, mhla umphefumulo wakhe unqunywa na? Hayi bantakwethu, i-maternal love. Elandelayo ke kulandela i-protection. You protect lo muntu la. Indlela ogqoka ngayo manje awuyimpintshi, njengoba ngibona izingane zethu nje seyiputshuke sengipintsheke ingane, angazi kwenze njani. Ngiyacorrecta ke lo mntanami, lethu umntwana athi flow isisu sakho nje ingubo waflowe kahle. Phela bathi si old fashioned nama maternity. But you are protecting the child. Awufuna mpintsheke, uloku umsqueeze ngamabhande, yini inkinga yakho? Mtetela avikeleke. Isicathulo sigqokayo uyaphuma emaqhoksini ngoba phela uzokhube kuwe. Angithi alimale lo ngaphakathi. Ukudla okudlayo, you are protecting her or him. Udla kahle manje, ulalela iyalo zase clinic, veggies, fruit, izinto ezifresh, uyakwasha ukudla kwakho. Khona bangayiwashi ngisho inyama mabepheka. Yini ndaba ningakwashi ukudla bomama? Kuyawasha ukudla. Kudlula ezandleni eziningi, ngishilo ngathi imoya uqala ukuthandazele. Ungakaqali ngisho ukucwecwa. Uwazisa umoya ongcwele ngiye kitchen manje ngicela uhambe nami. Lolu ugcobo ongiphe lona lokupheka ukudla okutaste luvuselele. Futhi namhlanje alike lube ngamandla ngoba khona nama visitor. Noma kuvusa uthando lapha sigejanile nobaba, ngifuna athi mayedla namhlanje, hayi bo ugcobo lula lubuyise le yanto. Uyathandaza uthandazelo yonke into osuyibekela, anyanyisa inyama ubheca igazi lika Jesu, igross ufika naye endlini. Uyayihlambula into engena kwakho nje. Ngisho iphepho lithatha lapha eposini, iposi fafaza igazi lika Jesu. Ingena kwi-territory phela ngithi wena ikhaya lakho is dedicated to God. Leli ikhaya indlu yomkhuleko, indlu kaJehova, indlu yenkazimulo. I-gateway of heaven, i-portal of heaven la kwakho. It's dedicated. So into ezonyathela la, ezongena nje ithinte la kulamagceke, kulama surface counters. Ifuna ukuthandazela ihlanjululwe ngegazi lika Jesu. You protect. Right. Okulandelayo in nurturing. Bantakwethu. Sibizelwe ke it's a God given role
to every woman in nurturing. You nurture. It involves training, developing, influencing behavior, protection again, leading by example. Training phela you demonstrate. It's more practical. Training is practical more than theoretical. Awusho nje ngomlomo kodwa izenzo zibhekele. Ube ibhodi elithi Johannesburg kodwa elinganyakazi, elingayi eJohannesburg elimile. Fanele ingane lo mkhulisayo akubone. Proverbs 22 verse 6 uthi train a child in the way he should go. Khulisa umntwana ngendlela yakubange yakhe, angayikusuka kuyo uma esekhulile. Le training phela ukufanele yenziwe wena la through nurturing. You influence the environment. Nurturing uthi afane no nature. Nature le ukuze phela kube kuhle, izitshalo kube njani, kuyavukuzwa, kuyachelelwa, kuyalungiswa. Nawe la impilo yomntwana uyayivukuza, uyayichelela, uyamfundisa. Amen. Ama qualities lawa of a good mother or of good motherhood. Ngizocela ke sibheke nje types of children. We raise ingane eyinhlobonhlobo. Njengoba ngisho nje okuningi ukuthintile uDr Mpanza. Kukhona eziba biological ezesibeletho sakho ingane eziphuma kuwena. Kukhona eziba adopted njengayo uJacobet, umama kaMoses. It's like she had adopted Moses ngoba akamzalanga akaphuma ngesibelethweni sakhe kodwa wazithola emkhulisa. Indlela zikaNkulunkulu ziphakeme. Ngesinye isikhathi you don't have to ukuthi uzumzala umntwana. Kodwa unikwa nje itask uNkulunkulu ukuthi khulisa lengane. Naye ke usho njalo uzathumele lapha engazi ukuthi kanti uyonceliswa uma wakhe. Uthi ngicelisele lo mntwana ngizakukhokhela. Ezifu uNkulunkulu usho kumina nawe ukuthi khulisani labantwana enginike bona. Ngiceliseleni labantwana. Mina I will reward you in due time. Ngizokukhokhela. Cabanga ukhokhelwa uNkulunkulu odale konke. Owazi konke, obona konke, ohlolisisa konke. Right, abanye uba adopter ungahlali nabo fully, but you sponsor mhlambi education, you don't, you know, you only see them from time to time mhlambe ngenxa yezimo, but iadoption kwaleyo ukuthi uyangenelela ezimweni zabo, ezidingweni zabo, financially, emotionally, socially and so forth. Uyangenelela nje. Amen. Then we have spiritual kids esibaphiwa uJehova. Sibathola einkonzweni isikhathi esiningi. Mhlambi ingane igijime nje ikuthande. Ngicela ube bandla uma wami kamoya. You know, uyakhumbula esikoleni safunda. Ngicela ube umama wokudlala. Izingane izosho njalo. Noma nje uNkulunkulu akunikeze. Kube khona nje ingane ezimane zikuthinta zinamathela kuwena. Labo bantwana ke uma ke ubaba nomama umfundisi ke wena ke nje awuna chance. Vele nje zonke le ingane ayo spiritual kids. Kumile nje lokho. Amen. Then we get natural kids esizitholayo nje njengomakoti abazogana kwethu. Bo mama, imotherhood iyaqhubeka nakumakoti. Uyaqala ukuba umakoti. She has never kotized before. Mgone lo mntwana. Orientate, mamukele ekhaya umtshela ukuthi impilo yale ekhaya yala ekhaya ime kanjani, kwenziwa njani. Usumkhombisile amakhabethe wamnika iphinifa lakho omthengela lona. It may not be necessarily phinifa. Ngoba phela thina sisindisiwa sihlabi bona basezweni umakoti wamukelwa ngembuzi. Angithi thina yethi imbuzi you can even buy gifts. Hamba umthengele isikhwama, umthengele mhlambe nengubo nezicathulo, uzothi nje nali iphinifa engigqokisa lona mntanami, uzoba umntwana la ekhaya. Mtshele inqubo yala ekhaya. Mtshele ngodade wabo azohlangana nabo squeeze abanamaconsi. Ukuthi nje yabona ke lona ke hayi ungadlaleli ngala. Ohamba ubuye nganeno. Mtshela amaqiniso. Umntwana menza abe ingane yakho mfaka esibelethweni sakho. Ufikile kule family, uphuma kwenye indawo groomed differently la ephuma khona. Abanye baba ama natural kids, ama step children esibakhulisayo. Ufikile emshadweni wafika kunezingane, mhlambe nawe wafika nengane. Ushilo kumoya ongcwele ngoDr Mpanza ayilula leyo ndlela. Sekufanele umthathe nalemfundisi afike nayo.
from la ekade ekhona. Ukhumbule phela noma wakhe mhlawumbe ubengayiphethe kahle ubehamba ehlala nalengane. Igcwele zonke imfundiso lezi ongayiqondi nogogo mhlambe kwayena ube nezinye indlela bengasindisiwe. So uqala phansi. It's not an easy journey, but with Jesus nothing is impossible with God. It's doable. Ngizokhuthaza wena ukuthi don't give up. Noma manje esengenile emkhunjini, kubasket kaMoses, wena don't give up. Pray until something happens. Lokho kucela ekuqaleni kumele kukhulekele. So manje ba right eindaweni zabo anginacala ngaphakathi ngikwenzile bengikuthunyiwe uJehova usiphila ubudlelwano obuhle. Kodwa I had to build this relationship as a mother. Angithi mina ngiconnecte bona, mina ngiphathi nendawo baba ngapha ibona ngapha. Mina kufanele ngenze kahle. Futhi ngingabaqhathi nanobaba wabo. Ungabancisha ithuba nomzali wabo. Size emntakwethu. Ungayinqabeli ingane ukuya kumzali wazo. Noma wazo lozoyilahlile. Bahambise. Vula ithuba umtsheti uba umani update baphasile njalo. Noma ngabe uyisiwengu akakukhathalele wena yenza wena wenza inkonzo. Don't give up. Muso wena ukuzicabangela wena. Love is selfless, must be selfless, Musa wena ukulokuzwela utetema, uDeuteronomy uyakhuluma ngabantu abatetemayo. Uloku utetema njalo uyadabukisa, uhamba uxoxela abantu. Manje mina ingane zingenza liphi idolo lakho? Kuqa mzalwane. Xoxa nomoya ongcwele. He is our helper. Umoya ongcwele umsizi wethu. Umoya ongcwele sinikwa inkonzo efanayo mase omama bashadile, yokuba ama helpmate kobaba bethu. Fanele sithathe kwi-helper umoya ongcwele. Umoya ongcwele ukufundisa ngisho ama recipe. Kuya ngokuthi uthini kuyena ucelani. Umoya ongcwele phela everything grows in life. Angithi usho njalo umpostoli Paul 1 Corinthians 11. Ngise umntwana ngakhulumisa umntwana. Sengikhulile ngakushiyo komntwana ngacabangisa ngaqondisa komntwana, Everything grows. Musuku lokhu upheka iklabishi nophuthu from usuku washada ngalo. Uloku mekukharofanayo. Khula makoti. Hlanganyela nabanye makoti. Khuluma nomoya ongcwele. Zihluphe hamba ama seminars, Hamba nama seminars young couples. Niyofundiseka indlela yokuphila kulesikhathi samanje. Things are evolving, Musukusala ngemuva. Right. Ngisachaza ingane njalo sengikanta kangaka. Zonke ke le ingane whether unnatural, ubiological, adopted, spiritually nje they need to be loved. Uzothoma unyalikho nje ivesi elithi thanda stepchild. Uyabo malithi nje thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda liqedile. Cover konke. Umakhelwane phela kushiwo lo hlala la ka next door. Wonke umuntu oseduze kwakho ngaleso sikhathi is your neighbor. Ohlezi la nje manje umakhelwane wakho. Amen. So nabo ke yimangaleli ke ivesi wena othanda amavesi ukuthi uthando luthi angithanda umakhelwane. Amen. Ngicela ke sibuke ke manje types of mothers. Nala komama sineyinhlobo ngeinhlobo zomama. Owokuqala nje an absent mother. Lo mama ukhona ngoba wamzala umntwana, but she's never there. Ujaha imali, umabhizinisi, ujaha ipolitiki, uyasebenza emsebenzini nje manje ikhathi aziselula kunama staff shortages everywhere. Abantu babuya bekhathele, sibuya sikhathele ingqondo, kuya ngokuthi ukumuphi umsebenzi. Uyabona nje ufuna kwasicefu ulwa nanothisha, ngiyacabanga bakufuna ama homework, Why kawudaba labo thisha kanti labo thisha abanenzi singani yindaba kufanele kube mina uyalwa nje uyalwa. Awubona ukuthi uyazi absenta kumntwana wakho. Lo mama o-absent uyinkinga ngoba akanaso nesikhathi to groom this child. Umama ongeka mfundisa umntwana ukuthi i-personal hygiene ukuyithanda. She's absent ekumfundiseni ukuthi isikhwama somuntu wesifazane kufanele sibe nani, hygiene. Isikhwama sentombazane kufanele sibe ne sanitizer,
Fanele sibe nesibuko, sikhwama sentombazana. Uyibuke. Sikhwama sentombazana. Yabo lo gogo uphatha oGucci. Sibe nesibuko. Sibe nento yokugcoba umlomo. It may not be lipstick, mina abanye ngiya reacta nje mina kuma lip gloss, lip gloss right. Sibe nama tissues. Ungathi uhlela, ngicela ungiphe tissue, ngicela. Hayi. Phatha esikhwameni sakho. Unomkhuhlane, uyathimula, yenza hihi futhi sanitizer. Ngoba uzothi usuku ubuqhawula abantu la uzothi usuku ubukhipha uswidi, upha abantu sanitize your hands, clean your hands. She's not there to teach these things, lo mama. She's not there to groom this young girl child. Ukuthi mntanami endlini kuyaphekwa. Ukumfundisa ukupheka. Ukuthi mawupheka ngisho ispoon sakho ubeka esosweni awudiqizi phansi. Ubeka esosweni and cover ukuze impukane nezimbuzane kungathi. She's absent. She doesn't have time to teach these things. Akekho ukufundisa umntwana ukuthi ama occasions ayagqokelwa mntanami. You don't expose ithempeli elihlala umoya ongcwele umzimba wakho. Be presentable. Uya kumuntu omkhulu kakhulu eligama elithi uNkulunkulu isho ukuthi mkhulu kakhulu. Udale konke wazi konke ubona konke uhlolisisa konke. Useyindaweni zonke. Awukwazi ukuvela ufike nje you know ukhindile ugqoke noma kanjani. Hayi mbonela phambi kwakho ubaba uNkulunkulu. Amen. Lo mama akekho ukufundisa ingane yentombazane ukuyiprepare umshado. Ukuthi apractice la endlini. Serve umfowenu ngetray. Amfundise ukuthi ukudla kubekwe train, undlala indwangu eclean. Amanzi awumnika umuntu iglass ubeke esosweni. She's absent. Teach such things. Serve umfowenu akekho to teach the boy ukuthi naye mayefika esigabeni sokugana uyanconywa umuntu wesifazane. Practice ngodade wabo. Hambani sambeni sonza ama hairstyle. Buyani modelani la phambi kwakhe. Ncoma wena. Ncoma wena uyancoma. Uyampracticeisa. Manibuya noma uthenga impahla entsha. Bro, how do I look? Fanele ancoma shathi hayi bheka le ngibo. Bheka uyabafundisa. Bo mama, ithini eshape ifuture yabantwana esibakhulisayo. Ukuthi wenze njani ekhaya iyona into azofika yenze akazuyifundise lapha mntanami ofundiswayo pay attention focus emfundisweni ngeke uloku wenza ubunuku la ekhaya wardrobe wakho udilika mawuvulwa bese ucabanga ukuthi uyofika lapha wenze kahle kuqala la ekhaya lalela ukuze nawe ulalelwe lalela uma wakho ukuze nengane ozoyikhulisa ikulalele nawe uyatshala okwenzayo. Amen. Ngikhuluma nje ngo-absent mother. Lo mama o-absent uvela aqhamuke esebhoka ngolaka ingane mayisethola ukuthi ikhulelwe. Abhoke ngolaka. Wena yini? Awazi ukuthi kunezinto zabantu besifazane ezisetshenziswayo. Ukhulelwe kanjani? Angithi akekho ukufundisa ingane. Ukuthi hayi umzimba uyalondolozwa. Umzimba uhambe nje unikeza abantu. Kuhlala umoya ongcwele, kuhlala uNkulunkulu la. Uyawuhlonipha. Kodwa uyayivuthela ingane uyasuka lapho uhambe ecela imithandazo ake ningikhulekiseni lezi ingane azizwa lezi ingaqala kuwena. Did you train? Did you model impilo? Did you give this child quality time and the attention before bo mamas complain ngeingane zethu engafuna ukukholwa ngeingane zethu ezenza izinto ethi sazisa endlini kaNkulunkulu? Did we teach them God's ways qala? Ngoba izwi lisho njalo lithi asibafundise Deuteronomy 6 sibafundisa abantwana bethu ukumesaba uNkulunkulu umthanda uNkulunkulu ukuphilela uNkulunkulu basindiswe in their young age. Yikho ngithe ukuqala la uthando ukhulume la umtshelela ukuthi wena nje impilo ozoyiphila wena mntanami eyokwesaba nje uNkulunkulu and expose them enkonzweni. Ungathi hey uhamba nengane esontweni ivela akukhonzeka yahamba makhelwa na ungigadela hayi hlala nengane goza naye uzokhurumeka. Amen. Umama o-absent ngibheke uDina mawufunda lapha kuGenesis 34:1
uDina watholereshwa amaShekemites ngoba manje lithi wahamba evakasha ezweni. Akana control, phela umntwana akontroliwe, akhuzwa umuntu. Uyaphuma uyangena uyahamba wenza yonke ubuya ngesikhathi asithandayo. The mother is absent. Uma kuyenzeka angabuyi mhlambe ibhizinisi limsendawana thizeni. Uma udepende ku-aunt okhulisa ingane. U-aunt okhulisa ingane yena ufundisekile nama values akhe athini. Mawusumfumbe ku-aunt umntwana. This is your child. Take responsibility mawam before you complain. Akanaso nesikhathi sokuthi inquire from the Lord njengomanoa nonkosikazi wakhe mawufunda uJudges chapter 13 uverse 8. Kwafika ingelosi yazothi bazothola uSamson ozoba umnazari. Impucu engahlala ekhanda lakhe bachaza iwayini. Uthi kuManoa inkosi yami uyathandaza ukuthi akakabuye lo muntu kaNkuluNkulu. Yabo irelationship enhle yendoda nonkosikazi abashadile. Lo mama akayifihlanga le ndaba ukuthi ha phela ubesho kumina. Wayoyishare nobaba wakwakhe. Ubaba ngoba babambisene bamoya munye bayakholwa. Wacela wathandaza ukuthi aphinda abuye naye azizwele ngoba kuyenzeka i-second hand information ifika isithe ukuthi uca uthi uzwila nto awuzwanga kahle usune excitement usuyishintsha manje imessage. So uthi nami ngifuna ukuyizwa engathi nathi singomama besingabuza ubuze ngisho icareer ukuthi baba umhleleleni lo mntwana. Umama absent uzovela athi wena uzofundela ubuthisha. Ingane akayifundile akayazi nokuthi ama likes ayo yona nje ikhula iziphi izinto ama skills akuyona ama abilities and talent akawazi ngoba absent. Uzoyifumba ngeteaching uyaka teaching wena. Ayibizelwe leyo nto ingane. Buza kuNkulunkulu. Bese kuba number 2 kaMama, an abusive mom. Lo mama Nkosi yami ukrwata. Ubitter. Uangry. She was rejected. Mhlambe ubaba walengane noma ukhule nje under rejection akalwazi uthanda azange alithole at all. Akazi ukuthi ukuthanda yini. What do you mean ngokuthanda? Akakwazi ngisho ukukhipha izwe lithi ngiyakuthanda mntanami ngoba kwayena akathandwanga. Ibhlungu ke ekamama abusive. Ushaya ingane ayilengise ebridgini. Asho ukuyijikja ngoba manje kunale enga ushaya lo wamuntu. Owamzwisa ubhlungu umshaya ngengane akabona ukuthi uyalimaza. Mntaka baba ubhlungu ukubona ingane ikhuliswa umama ongenalo uthando abusive. Ubhlungu kakhulu. Umama onganqeni ukuzwisa ngisho ubhlungu ngoba yena uqobo mhlambe ube ukwi-loveless marriage. Ngiyaquote nje la uMark 6 verse 19 to 24 indaba kaHerodias lo owakhuzwa uJohn the Baptist ukuthi akanga bine relationship nonkosikazi uHerod ambe relationship nonkosikazi kamfowabo. Wadinwa lo mama lithi nje iBhayibheli waba negrudge towards uJohn the Baptist. Isithi ke manje inkosi entokozweni yayibiza undodakazi ucela noma yini ngizokunika half of the kingdom noma yini oyithandayo usesha into ebhlungu hamba ofuna ikhanda lenceku kaNkuluNkulu ikhanda into ebhlungu angaka uyabona lo mama wayenenzondo enjani baba nenzondo abantu aba rejected mhlawumbe ukhona nawe la endlini ngiyacela njoba ngikhuluma uyihlole ngalokhu babaza mntaka baba ube neqiniso ngaphakathi. I'm telling you siyababaza masihlangene how engabe izwi liba isibuko inkulumo iba isibuko ngoba umoya ongcwele okhuluma nawe ukuthi I need to be healed. I'm not okay. I cannot love my child. Ngiyahluleka. Ngiyazama but ngiyahluleka. I still have this anger ngalapheki. Sise Faith Clinic. Amen. Bese kuba khona uhlobo lika mama olupermissive. Mhlambe la kumama abusive. Okunye kusuke kuukhondolo. Lwasemndenini. Uthola ukuthi kulomndeni nje vele impilo yakhona ngoba akekho uJesu. Phela uJesu ufika anqamula ukhondolo lwesiqalekiso. Mawufunda Lamentations 5 uverse 7 lithi obaba bona basekho
kodwa thina sithwele ububi babo. Uyabona ukuthi siyahamba nobubi baba before us obengazange bulungiseke. Yingakho ngithi ungaphumi namhlanje, ngithi ungaphumi la endlini ungahlangananga noJesu mangaba ukazi umamukela. Ngendlela ozosizakala ngayo mawamukela uJesu. Uzokunqamulela ngisho lento khona imndeni uthola ukuthi bayashada impela kodwa badivorceiswa ukuthi nje une-anger. Hayi unolaka lo mama ngikwazi ukuhlala naye kusho ubaba. Kanti lento ijulile. Wena ushade nendoda engenasimilo. Ulibela ukuhamba ukhala eyaveqonywa sengize ngavuma nje ukuthi hey kulungileke ngizokwenza msukuvuma. Na uyoma phambi kwaNkulunkulu ukuthi wenze njani? Athi wena uyihelper. Yilwa mzalwane. Ngene kujuleni. Ikopolote lapha. Find the root cause yale behavior engafanelekile kumntwana kaNkulunkulu oshade naye. Bakwenza besindisiwe. Ngoba manje lento ijulile. Thandaza. Ifune kujuleni kwayo ucela umoya ongcwele ayi-expose. Find the root cause ye behavior engafanelekile. Bandla khona amanzi kuyabona. Engafanelekile ibe treated. Izowele einganeni zakho. Lento eyenzeka la ekhaya izophumela einganeni. Wena njengoba uqwatha ushort tempered uthi mina nje ngiyacikeka nje vele mina hayi wena uyajabula. Hayi kulwe lokho. Phuma manje ekutheni ngifuza ugogo, ngifuza uma, ngifuza umalume, fuza uJesu. Angithi akusewena ophilayo. uJesu ophila kuwe. Fuza uJesu. uJesu umnene uthobekile ngenhliziyo. Phuma lapho. Bese kuba umama opermissive. Yilo mama akakhuluma ngaye ambalile futhi uDr Mpanza. She spares the rod lo mama. Akamnika uswazi umntwana. Uvuma zonke. Ingane incane mayithi angiye enkonzweni, hayi kulungileke, kusho ukuthi uzohamba ngeviki elizayo. Ingane mayisephansi kophahla lwakho, wonke umuntu kuyavukwa kuyiwe enkonzweni. Noma ingafika ibe absent la izolalela umthetho wakho. Iza la ngoba imbewu izotshalwa. Awulwazi usuku izwe liyomhlaba ngalo. Vuka naye ngenkani mawula ekhaya nje. Ungakaphumi umuzi wakho uzokwenza izinto zala ekhaya. Lo mama nje uvuma yonke into self-centered, selfish. Ingane ngisho ingenzani mayifika nje undodakazi, ma I've met somebody engibone ngathi uyang interest. Into yokuqala azoyibuza, unayo imali? Usebenza? Esikhundleni sokubuza ukuthi usindisiwe yini, uyamesaba yini uNkulunkulu. Oh, now absent mother lo, you don't have time to teach your child ukuthi mangabe usufika stage sokuthi usufuna nawe ungene emshadweni. These are the things to look for. Eyokuqala indoda yesaba uNkulunkulu. Esindiswe hayi lawa adlalayo uthi ngisindisiwe kodwa ayashela la enkonzweni. Ayaphuma ayangena uyabona nabaya bame lapha bavula amabhuthi. Cha. Indoda esindiswe ekhuluma ilanguage yokukholwa. Ezokuthanda ngoba ithanda uNkulunkulu okuwena. Ikuhloniphe ngoba yesaba uNkulunkulu okuwena. Ngisho usunjani, usushapeless, nawe mhlambe endleleni kuba khona izimo kodwa ime nawe. Ngisho sekuthiwa ulimele uhamba ngewheelchair ithi nje ngeke ngize ngimshiye unkosikazi wami. Ngafunga phambi kaJehova. Musukubeka imali phambili. Imali iyaphela. Ngelinye ilanga lo muntu omshadela imali uzongasebenza angabi namali. Uzokwenza njani? Uzokwenza njani ngempela? Indoda esaba uNkulunkulu engizokhuleka nayo. Amen. Lo mama upermissive mayesefikile nje umntwana nezinto angayiqonda umntwana usafunde high school kodwa usenewivu usegqwa ama-label akabuza ukuthi hayibo lezi zinto ithathephi. Thina sikhuliswe omama ukuthi mawufika nepeni angalazi ubazi ngisho ipeni leli peni angithengelanga lona livelaphi uzoshawela ukuthi untshontshile ungantshontshanga hambi leli peni ulithathephi angaze afike esikoleni eyobuza leli ipeni ngiyakutshela hayi labo mama bawovuma zonke. Proverbs 29:15 uthi the rod of correction imparts wisdom but a child left to himself disgraces his mother. Wena uthi uyamthanda kanti uyamzonda umntanakho. Amen. Bese kuba umama okugcina oprotective. Umama oprotective ke siyambona lapho uMakaMoses uJacobet emfihla for 3 months ephinde emakhela ubhaskidi ewuhuqa ngekoltayi nebhitume
embeke emanzini umama uprotective you protect uba isikhukhukazi einganeni zakhe uthi ngifalaza ifa khona ingane zami angizishi akathi mayisesanganiswe ushashe eshise kufika umshado useqala hayi kusho ukuthi uyosala la kagogo ke wena kusho ukuthi hayi ingane yakho hayibo usuthanda lo muntu ongamazi ukudlula amathumba akho ozokujikela mhlambe kusasa hayi mayekuthanda akakuthande nengane yakho uhamba nepackage yakho awumshiye emuva owakho uma wakhulisa wena irole yakhe emotherhood iphelile nawe isikhathi sakho sokube ube umama kumntwana wakho don't be blinded by love kuze kuaffecteke ingane yakho oyizale ekhaya taka baba thutha nakho konke kwakho omunye umama ke ngifisa simbheke ke ngizothi ukugxila kuyena 2 Samuel 21 u8 to 10. This is a mother who was traumatized kakhulu uRispa. uRispa wayeyisancinza sika Saul. Kodwa kuhambe kwahamba ngicela nje ukuvula kancane noma ngizoyisummarize ngoba indaba ende. U2 Samuel 21 mawiqala nje kuqaleni lithi kwaba nendlala kwaIsrael iminyaka ewu3 uDavid enquired of the Lord ukuthi kwenzekani la ezweni lethu kanjena uNkulunkulu wamphendula wathi kungenxa kaSaul owachitha igazi ngingafanele uSaul wabulala amaGibeonites kanti uIsrael wayekade enze ioath isifungo sokuthi abayukubabulala khona isikhathi lama ufunda kuJoshua chapter 9 uJoshua ebulala nje oAi oJericho echitha iJericho kuwindonga nje zathuthumela izizwe zahlangana ama-Amorites ama-Hivites zonke lezizwe ama-Jebusites zathi zifuna ukolwa noIsrael laba ama-Gibeonites basebedeceive uIsrael baqamba amangabathi bona hayi bayafika nje basuka kude manje bezwile ukuthi lani bayizinto ezidabukisayo ama-wine skins abo ayihlephukile icathulo konke nje okwabo kwadabukisa bazocela ukwenza uxolo noIsrael uthi angababulali so ke kwasayinwa ke phansi ukuthi kulungile kuthe 3 days later uJoshua nama leaders akhe ba discover ukuthi they were deceived kusho ukuthi nabababuzanga kuNkulunkulu labantu banamanga bahlala khona la baba la kodwa ke kwase kuba ukuthi sekusayiniwe ioath ayikho into ezokwenziwa sekumele vele bame kulokho abakuthembisile ukuthi abazukubabulala bazobagcina so ke babagcina kanjalo ke angazi ukuthi uSaul noma kwakuyisele greed yakhe yobuhlova bakhe usebabulalelana wababulala kuSaul bayabuya ke manje bathukuthele bazothi uSaul bazokhala ngokuthi isithembiso asigcinwanga so ke sebefuna irevenge uDavid kusiyababuza ukuthi nifuna nginenzeleni nginenzele ntoni sebethi nje anabo bafuna kufe ilineage kaSaul umndeni kaSaul abafune golide abafune silver bafuna nje umndeni kaSaul nawo usafarishe ngoba wababulala uDavid ke usenikela ngeingane usancinza lesuRispa wayenezu2 ingane bese kuba ingane zikaDadewabo kaJonathan umfowabo nqamini ingane zikaSaul ndodakazi kaSaul wayena 5 yena kusho ukuthi kwafa ingane ezu7 zaphanyekwa ze-execution style zabulawa kabuhlungu ebuka uRispa. uRispa was a traumatized woman. Yayibhlungu inhliziyo yakhe. She lived with this pain yokubona izingane zakhe zibulawa kabuhlungu kanje. uRispa wayeyibuza imibuzo ukuthi ukhona nje uMephibosheth owunyonga odisabled. Yini kushiwe yena kwazi uthathwa lezi eziphilayo. Yonke le nto yayibhlungu ngiyayicabanga ubhlungu bayo kuyena. Lithi ke izwi wahlala ke evikela idumbu. Wangafuna idumbu zabo zidliwa amanqe. Wayimboza izingane wandlala indwangu yamasaka edwaleni. Wayegada lezi idumbu for 6 months ephebeza uRispa. Ephebeza amanqe inyoni ezisabeka ezinkulu enomsindo bababa. Ephebeza lo muntu wesifazane. Ukuthi wayekholwa noma wayengakholwa angazi. Ukuthi wayekwenza lokho out of love as a mother noma waye angry
I don't know. But all I know ukuthi uRispa stood her ground. Wathi nje ngihleli kuleli dwala. Anginyakazi, I'm protecting lezi idumbu. Ngifuna ukuthini? Ngithi mawami ola endlini. Usubona idumbu, awusayibona ingane. Ingane zakho seziyanuka ngoba wayibona ishintsha ngisho imizimba, phela umuntu edecompose eshintsha enuka you know yonke lama stages. Asikaze simbone obathi nasigcina ngokumngcwaba, angithi yena wakubona konke every day kubuka. Nawe kunezinto oyibuka every day. Azimnandi mawami. Azimnandi dadewethu. Azimnandi babwami. Kubhlungu. Ingane zakho zintshontshiwe. Ayikho nje ingane yakhe lapha emgwaqeni. Uyenzele konke uyinike konke. Isiyisidumbe emehlweni akho. Unale pain, traumatized nangezinto ezinye mhlambe ziyinkabi. Phela nezinkabi izinoma. Zizelwe umama bathizi. Azalanga inkabi. Kodwa intshontshiwe yathola umoya. Yahamba yayobulala. Ngizothi ke akukapheli. Ngoba uJehova akasho ukuthi sekuphelile. Nali idwala elinguKristu. Woza uzokwakhe edwaleni. Yendlale yakhe indwangu yamasaka. Khuleka, yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Sisengalungi isimo. You can still be healed, mntaka baba. Uthe nje uNkulunkulu kumina, ake Nkosi yami ufuna ukulapha namhlanje. Noma ngayiphi indlela obhlungu ngayo, mntanami, awuphathekile kahle. You are raised or you were raised by a cruel stepmother. Ukuphathe kabi kakhulu. You are angry ngoba uma wakho nobaba wakho abashadanga. Bahlukana, ubaba wayoyithathela omunye. You are angry ngoba they got divorced. Bahluleka ukubekezelelana. Whatever the case may be, mntaka baba, namhlanje uthi uJesu zanini kimi nonke ninenikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Bekani ijoka lami phezukwenu. Nifunde kimi, ila silahla khona. Sithi sesizile salibeka ijoka singafundi kuJesu. Then we slip back. Sibuyele emuva. Usathana athi ubuthi wenzani? Siyafunda kuJesu. Awugcini ngokumamukela. Uyazihlupha. Nothing just happens. For everything uyazimisela. Ukuphasa esikoleni fanele ufundisisisa ngithi. Umcimbi uyawuhlelela. Udlala istokfela kusasela unyaka. Uthi ngifuna nje ukushaya iThanksgiving engasuku. Uhlezi la nje you have prepared umngcwabo wakho uqedile. Unoma singcwabisane konke ku ready. Kodwa ulungisele ingunaphakade. Uzolichitha kuphi lakhe iphakade. Ngoba Ecclesiastes 3:11 umshumayeli uthi uNkulunkulu ubheka ubekile nephakade lakhe kithi. You are here forever when. Hayi lento esasiye sitshelwe sisakhulu ukuthi hey mhlambe nje emhlabeni omusha ngiyobe ngiyikade wena ukhetha ukuba yini. Hayi mina ngoba umlungu sibone ngathi abelungu baphila kahle. Wena mntaka baba forever ngeke uzushintshe ukuthi uyoba enye into emhlabeni nasezulwini elisha. Ngifuna uyihlole mntaka baba. uJesu ufuna ukukuphumuza namhlanje. Wena uzitshela ukuthi uright ngoba umamukela uJesu usindisiwe. Kukhona izona ezibizwa ngama inequities ezi deep seated ezingabonwa abantu ngaphandle kodwa ezibonwa uNkulunkulu okuwe. Umoya ongcwele uyiscanner. Uyi-ultrasound, uyascan. Ayikho into efihlekayo kuyena. Ungaqamba amanga kuNkulunkulu. Ungasikhohlisi nge-makeup nezimpahla ezinhle namahili ukuthi all is well, kanti you are not well. Lingalimisisha izulu, usukholwe kangaka. Ungasali kwi-rapture ezokwenzeka noma inini. Ingenzeka ngisho namhlanje. Wena uzitshela ukuthi uright, awukho right. Uhabarishi enga. Khona abantu ongabakhulumisi. Kunezinto othi mawucabanga ngazo kwehlunya embezo lodwa uqwashe. Mntaka baba namhlanje usuku lwakho lwenkululeko. Ungabheka abantu.
Ixoxo mayigxumele la ekholweni. Ngisho ngihamba ama-identical twins. Hayi ngale umuntu uyayimela. Taka baba, ngizothi ekseni, come to Jesus nenkinga yakho. Angikhulumi nomuntu ongasindisiwe oze kwi-altar call. Ngikhuluma nomuntu ongekho happy. Onomphefumulo ongathokozile, onomoya owaphukileyo, okunezinto ahlezi kuzo esezimudla iminyaka. Uhamba nazo lokho ezimbambatha, ziyavuka ngenye ilanga ayicindezele. Uzoze ufune embeza. Ngoba phela kuqale kube inkanuko ethathayo umuntu. Lithi izwi mayisithathile inkanuko izala ukufa. Izali isono. Isono sizala ukufa. You die. Uphelelwa unembeza. Ufefi. Uhlezi la endlini unemcabango nje engasile. Uthi usenkonzweni nje uduke nje wena ucabanga into engasile nje. Uyakudinga ukuhlanjululwa. Taka babithuba lakho namhlanje. uNkulunkulu is here to repair, to heal. He is a healer of all diseases. Buza mina. I've walked ijourney. Ayibangalula. Ngimzwile umamdanisa. Nami I lost my husband tragically. Kodwa ayiqali lapho. Ijourney nje yasemshadweni mntaka baba. Ayilula. Ijourney yokukhula nje ungakashadi ngisho ukushada njengoba de ngisho. Sikhule ezimweni ezingafani. Ayilula impilo yasemhlabeni. Kunezinto ozenzile kubantwana bakho as a mother, as a parent ezingathandekanga kuNkulunkulu. Be healed namhlanje. Thulula namhlanje. Be restored namhlanje. Iba ne relationship inhliziyo ehlanzekile. Ubani uyakukhuphukela entabeni kaJehova engcwele na? Onenhliziyo ehlanzekile. Onezandla ezingenacala. Uhlanzekile enhlizweni? Uhlanzekile yini? Lo mona osaba nawo makunconya umuntu. Kunalomonya kunale yanuno evela ithi la engqondweni uthi awukodwa nami phela ngiyenzile. Bese uthi hayi anginawo umona, hayi ngiyasho nje. Umona lo. Unomona. Taka baba, come for healing. Amen. I-faith clinic namhlanje sesibhedlela. Sizokwelashwa amanxeba. Nezingane ezinje namhlanje ezinye eseyiphenduka izinto uNkulunkulu ayingayihlelele zona ngenxa yethu singayikhulisanga ngokwemiyalo kaNkulunkulu. You need to repent. Be restored. uNkulunkulu is here to rebuild your life. Ngegama lenkosi uJesu. Inkosi yomusa inibusisa ubaba esazo zaphakade.